Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section phupha nje umuntu engijwalene naye eshada kube ukuthi ke kuhle impela kuyashadwa ziyakhala ngalolu suku ngabe lelo phupho libika okuthini kanti ke nawe unombuzo ungabuza ku comment section zobe sengikwenzele yakhe video ngichazele kabanzi ngaleli phupho ozobe ulibuza ungakhohlwa phela ukusubscribe ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini mangifaka ama video ahlukahlukene ku YouTube wethu ukuphupha umuntu omaziyo eshada lelo phupho ngabe ke silibi ukuthini libi ukuthi kuzomela umazise ngokuphuthuma noma ngisi ngokuphazima kweso umkhulekise ngoba lelo phupho liveza isifo kunesifo esimlandelayo noma ke esingase simehlele ngakho ke kuzomela eqaphele lo muntu kumele nje umxwayise futhi kungenzeka ukuthi ke libika ingozi kuyena ikakhulukazi ke uma umuntu ojwayele ukuhamba emgaqweni isikhathi esiningi noma ke ahamba ngemoto kuzomela ke umazise ukuthi akaqaphele ngoba angathi khona ungahambi kahle empilweni yakhe usungabuza ke nawe ku comment section umbuzo nawo ngizobe sengikwenzele yakhe video nisale kahle.